Umnyango wezempilo uzosungula uphenyo ukuhlonza imbangela yokwanda kwesibalo sezisebenzi zezempilo ezitheleleka ngecoronavirus ikakhulu ezibhedlela ezizimele. Lokhu kudalulwe uNgqongqoshe wezempilo uDokotela uZweli Mkhize namhlanje eMgungundlovu. uDokotela uMkhize wenze lesimemezelo nje isibalo sabahaqwe leli gciwane sesenyukele ku-2003 kanti bangamashumi-24 osekubenele. Lesibhedlela sinabantu abangu-66 okutholakale ukuthi banaleli gciwane. Kuthi izisebenzi ezingu-48 zaso lesibhedlela nazo zinaleli gciwane. Ezinye izingxenye kulesibhedlela zivaliwe. Sishilo ukuthi sifuna ukuphenyisisa ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube khona abahlengikazi abaningi kangaka abazithola sebenegciwane kanti bona bokuqala okufanele ngabe bayavikeleka ngoba ibona abaqeqeshelwe ukwazi ukuthi igciwane livikelwa kanjani. I-lockdown kuthiwa iyasiza ekwehliseni ukusabalala kwegciwane. Isibalo sabantu abasha abatheleleke ngaleli gciwane sikhule sayofika ku-2003. uMkhize unxusa abantu bakuleli ukuthi bafake isifonyo ngoba kunobufakazi bososayensi obuthi uyavikeleka. Sesizongcoma manje ukuthi abantu abawasebenzisa ama-mask. Ama-mask azofakwa ukuthi umuntu akhave umlomo namakhala. Kubalulekile ke lokho ngoba ochwepheshe bethu basiyalela ukuthi sebetholile ukuthi uma umuntu efaka imask ene-corona virus noma ngakhwehlela ayiphumi ngale kulowo moya kade ukhwehlela isala la emaskini. Isibalo sabantu asebeshonile ngenxa ye-COVID-19 sesenyuke sayofika kwabangu-24. Isifundazwe iKwaZulu-Natal sinabantu abangu-12. Kanti umnyango esifundazweni uthi wenza konke okusemandleni ukuthola imibhede. What we are working on is 2,154 beds in the province, which will also include the repurposed beds. So that's the one category that we have. We have a hospital that we have in the province called, it's a new hospital, we've not utilized it. It's called Pixley Kaisagaseme Hospital. Out of that hospital, we are going to get 450 beds. Iziphathimandla zezempilo zithi zizoqhubeka nomkhankaso wokuhlola abantu ukuthi abanayo yini i-COVID-19 ngaphambi kokuthi kufike ubusika. Lo Ndihadebe, SABC News, eThekwini.